Hello guys, unelisiwe njangase. Ngicela if ubukela le video uyalike, uyasubscribe. Ngingakujabulela lokho. Guys, i-tip le yabantu besifazane. Bengizothi mina if ungena kwi-relationship, izinto ezenzakalayo kwi-relationship azingabalwa. Cause nobumnandi bakhona abubalwa, nobuhlungu bakhona abubalwa. Yes guys, ngike ngahlangana no-girl e-mall ey'nsukwini nje. Siyaxoxa no-girl, inhliziyo yakhe iphukile, iphulwe umlisa. Izinto ezimbi ebeyikhuluma izithandwa zami. Izinto ezimbi ebeyikhuluma. Ethi nje ungishiyile, wangi-break up, isikhathi esiningi ngihleli naye, usekwazi ukuthi avele angishiye kanjalo njena. Okunye futhi uthi u-girl ngifuna ahlupheke aze afe. Uyayizwa leyo? Uthi lezi zinto anazo uyithole ngenxa yokuthi uthandana nami. Uthi u-girl ngifuna kuphele konke lokhu anakho ngoba unakho ngoba ebethandana nami. Lokhu anakho ngifuna kuphele konke. Uthi ngifuna ahlupheke azadle emgqomeni. Uma ngithi ngiyayilalela i-reason yakhe uthi ungi-break up-ile, isikhathi eside ngihleli naye, ngifuna ezwe ubuhlungu. Mina bengizothi uyazi ukuthi ukuhlukana nomuntu wesilisa kusuke ngekhona ukuphela komhlaba. Kuyenzeka, yes, it's painful ukuhlukana nomuntu like owaku-breaker ubu-virgin. It's very painful, but baningi abadlule kuleyo nto. Ba-few abantu othola ukuthi ungena emshadweni nomuntu wam-break up, ba-few. But nje ufike uthole umuntu othandana naye a-break up nihlukane, but impilo iyaqhubeka. And mase iqhubeka uyakhohlwa okusuke kudlule ngemuva. So uthi nje ugaye ngicela nje ningangikhuzi, angifune advice kodwa into ebuhlungu engizoyenza. Ngivele ngathi kangcono uvele wathula wangachaza. Cause manje usholani mithi akangakhuzwa. Usholani akenze into yakhe nje athule. Akenze into yakhe nje athule. Kodwa nje ku-wrong izithandwa zami, ku-wrong kakhulu. Ku-wrong. Cause vele akukho mnandi ukuhlukana nomuntu othandana naye, kodwa life is going on. Angeke sikwazi ukushintsha lokho. Soze sikwazi ukushintsha. So ngibuhlungu kakhulu. Makusekhona abantu besifazane abakanje. Kubuhlungu. Kubuhlungu. And le pain akuyona i-pain eba kumuntu wesifazane kuphela. Nowesilisa uba nayo i-pain if ezoshiywa isithandwa sakhe sasithanda. Angazi ngenze njani. Yabona nje ubekuthiwa lo girl ube umngani wami, bengizohlala naye phansi ngimtshele, ngimbonise. Ngimtshele ukuthi ayibo nathi kade kasasidlalwa, kodwa impilo iyaqhubeka. Ngiyanithanda izithandwa zami, ngizonibona kwi-video elandelayo.